Hhayi mngani wami, nginifisela okuhle no-Jay. She was way too eager to ensure that the relationship between JT, see the girl, u-JT benoNtombi yenzeka. She was way too eager. Kube kuya ngaye ngabe nje kodwa yamtshela ukuthi hhayi, umtshelile ukuthi uyamthanda futhi uthe uzomshada ngenyanga ezayo. Untombi ayahamba eyobona indoda yakhe uLamba, amvakashele lapha kubo. Ujabulile ukuthi umngani wakhe uzomvakashela. Bese ethi meke wathola nje ukuthi uNtombi khona omunye umuntu asethandana naye phakathi kwabo nje, lokhu kusho ukuthi kuzophela. Foreshadowing much. Avume-ke uNtombi. Emva kwalapho they clap cheeks. Okay, they clap those cheeks. Hhayi, mese beqedile-ke sebe-busy ne-pillow talk. ULamba atshela uNtombi ukuthi usisi wakhe uSibongile uthathiwe e-university.